Engaging Life. We are here endaweni yesigameko again. Size ebandleni elithanda uThixo. The name of the church is Apostolic Prophetic in Christ Ministry. We are here to praise the Lord. But there's a prayer taking place here. And that's why Engaging Life is here, because we always say this. We are a spiritual show. We are here and make sure that God has been uplifted in the time we're living in. Nakho kumele ukubambe ukuthi kuzoba khona umkhuleko, some few verses azosharwa of the day, and then soba nama-interviews nje esizowabamba abaholi abakuleli bandla nabaholi aba-invithiwe, just to share us the vision behind the prayer, what's happening, what are we praying about, so that people can understand, because every prayer must have a meaning. Yeah, siyabonga. Konke sizodumisa inkosi. Kuliqiniso ukuthi uSathane uzoyidela inkani. Awangazi likhona libandla. Kumele ngathi uSathane uzoyidela inkani. Ngibonga inkosi. Hallelujah. Action. Engaging Life, we are here endaweni esigameko siku-service ekusonto uNkulunkulu usivezele. I always say this to you, balandeli, the spirit of the Lord always flow upon the face of the deep. Ngiphethe abaholi la, uzozisho umholi ukuthi ubani and then asichazele isermon bekayenza namhlanje ukuthi beyikhuluma ngani, yini umlayezo bekawuphethe kusermon. Uzongena umholi. Greetings, viewers, bafowethu, bafundisi engime nabo, umpostoli uMntungwalo all the way from Ophongolo. Silapha eGauteng kaNdoma ziyaduma. Besiletha umlayezo, baba, othi the important of the local church, because these days we're approaching izinto nezinto ezingekho right ebandleni likaKristu. So we want to bring the order ukuthi uJesu ufunani as a local church, because local church, number one, it's a place of development. Ila khona abazalwane fanele bekhule khona spiritually, physical and otherwise. So ke that was a main sermon of today, ukuthi bazalwane endaweni yokukhonza, one, be available at church, be there in local church, because kunama sermons, kunama topics that esiwakhulumayo, siwafundise to empower people. Singabenefit spiritually kuphela, even academically. Sinama ama shows esiwenzayo njengebandla. So besi emphasize nje, man of God, today ukuthi abazalwane ababe present ebandleni, beyithathe serious into yokukhonza, honor the local church, love the local church. It's a place of development, it's a place of fellowship. Ila sibona khona ubuzalwane, love each other. So that was the main sermon of today. Ngiyabonga kakhulu, Bishop wami. Sibonga kule, man of God, place of development. Yes. Yeah, ngiyithandile leyo part leyo. Yes, sir. I just love the way upreacha ngayo, but what umuntu nje ofuna ukuba naye ukushumayela or akwazi ukuserve the Lord through preaching, what advice do you give these young ones who come through the word of God and Yes, sir. preaching the word of God? Sir. What advice will you give these young ones who coming through? Bangasheshi bagijimela ukuya pulpit kanti they're not there yet. I get you. No, bazalwane, esasingakusho, because thina sila sikhona, man of God, because one, kwakunabantu esasibesabayo bangobaba enkosini. Number one, I can say if you want to be successful, you have a calling, you love preaching, one, have a spiritual father. Yiba nobaba that you account, okufundisayo, oku-advisayo, obuza kuye. If you read the scripture you don't understand, you consult and attend prayers. Give time, go to home cells, attend ukushumayela kumapulpit amancane, man of God. La ukhula khona, you improve yourself, go to schools, assemblies, ila uqala khona before you go to uzufike la ufika khona usumenywa ushumayela emabandleni. And make sure you get a sound doctrine of Christ. Sishumayela ukuthi uJesu wafa, wavuka, uyabuya. Siyakholelwa kuMoya oNgcwele, siyakholelwa ebuthathwini, siyakholelwa eziphiweni zikaMoya. Those are basic. If you want to usaqala ukushumayela, I can emphasize, man of God, funda incwadi kaJohn. Read John, First John uye le. You read incwadi yeZenzo. You get the background. Ila uqala khona. Ungaqala amavesi complicated azokuconfuse. Uqala nje, yabona, sisaqala ukushumayela thina, man of God, sasishumayela unyaka wonke with one verse: uNkulunkulu wathanda izwe kangaka waze wanikela. You bring love to people, ubakhombisa uthando ukuthi sathandwa njengabantu. So ke nje I can say yiba nobaba enkosini, yiba nomuntu oyimentor, you have consult, ubuze, and you'll be successful in ministry. Uyibeka kahle umpostoli ukuthi kena have a mentor around you. Angeke ulahleke lapho if ukuthola umuntu inspired ukuthi wenze the good job. Siyabonga, Engaging Life. Sishilo ukuthi sila emseni kaNkulunkulu. Ngiphethe another leader, man of God, uPastor Ngobese, uzositshela ukuthi ufunani ngapha. Ayibonge inkosi. Shalom South Africa. Kristu inkosi. Siyalibonga kakhulu ithuba esilitholayo. Kuyiqiniso ukuthi sizela eTsakane, njengoba eseshilo umpostoli, besizomemezela umthandazo. Into esinqabe kakhulu, bazalwane, kulesi sikhathi, siyabathola abazalwane benentshisakelelo yokukhonza kodwa bengenaso isambulo somthandazo. Sikwazile ukuthi si-invite umpostoli all the way from Ophongola. He is the founder ye-Power of Prayer Movement, waziwa kakhulu ngompostoli uMtungwa. Silande indoda kaNkulunkulu ukuthi izofundisa ibandla, izochazela ibandla ngey'miso zobuKristu, bazalwane. So ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu, simzwile uNkulunkulu esebenza, futhi siyakholwa ukuthi so very soon sizoba ne revival ezoba khona futhi la eTsakani, ezohostwa umpostoli uMtungwa. So therefore siyathanda ukubonga kakhulu ithuba uNkulunkulu asenzele lona namhlanje. God bless you. Siyabonga kakhulu, Pastor. Angeke ngikushiye because isabelo izwile lawo. There's a part eshiyo lapho kusabona ukuthi ku-local church be available as umholi. Ube umholi ovelayo, ungatholakali kwezinye indawo kodwa ngapha awukho. In order to develop a local church, what skill do you think the local church must have? Esicabanga kakhulu, njengoba eshile umfundisi umpostoli uMtungu, ukuthi i-local church ine doctrine. Wayibala izinto ezilindeleke kwi-local church. So therefore iqiniso ilele lithi noma ungawa-attenda ama-night prayers, utholakale ey'mvuselelweni, but kuyingozi for umzalwane kungabi nendawo asubmitha kuyo, kungabi nendoda kaNkulunkulu emkhuzayo nemlulekayo. As he was saying kusemeni yakhe ukuthi kuyingozi futhi nokuba yikholwa kungekho lapho elikhuzwa khona, ngoba kulezi nsuku, umfundisi, sandelwe uhlobo labazalwane, yabona, abazalwane babusisekile, yet akekho umuntu okwazi ukuthi emfake i-order, akekho umuntu okwazi ukuthi embuyise. So iqiniso leli lithi vele emvuselelweni akekho umuntu esuke nakomunye, but for you to grow kubalulekile ukuthi ube ne-local church la ozoseva khona, ufundiswe khona, uthole iy'fundiso zokuqala, cause I used to say, mpostoli, zibalulekile iy'fundiso, ngoba akulula ukuyikhohlwa, mfundisi uHadebe, into oyifundisiwe kunento oyishunyayeziwe. Ayibonge inkosi. Thank you. No, it's good. Ngi-happy kakhulu ngabaholi, ba-explaina kahle lento, kodwa nayo into engifuna ukuyazi kubaholi ukuthi batholakala kanjani abaholi. Where do we, ufuna umzalwane athi-ke ngiyamthanda lo mholi, ngingamthola kanjani? Ungasondela kanjani kuye ukuthi ngithole le nto ebekwe kuye? Mholi, utholakala kanjani? Baba, asisho noma kubuye kube complicated, kodwa ke asisho ukuthi ngiyatholakala, umpostoli uMtungwa. ku-Facebook is Bishop Mtungwa Phumlani, ku-TikTok it's Apostle Mtungwa, bese uthi POPM as a name of my movement as well. Ku-YouTube ngiyatholakala, uma uthi Apostle P Mtungwa uyangithola khona. Nasey'nambeni zami-ke, noma ku-complicated Complicated, kuzona, yes. kodwa nje ngiyatholakala kulo social media nje. Uma uzofaka ukuthi Apostle Mtungwa uzovela, uzongithola noma kanjani, kakhulu kakhulu TikTok ukhona, or anyway the easy way, I have i-page lekuthiwa i-Power of Prayer Movement, lino media bayamanage, even my PAs are there. If you send inbox or whatsoever, they will attend you and back channel ukuthi uzongithola kanjani as well. If for invitation, I have the office, you are rely kulona and then kuba lula, man of God. We are not complicated. Not complicated. Yes, sir. Man of God, utholakala kanjani? Ngiyatholakala ku-Facebook as uThokozani wakwaMqungebe, ngowangobese, but ngitholakala njengoThokozani Mqungebe. Ngiyatholakala on TikTok ngoMqungebe. I also ngiyatholakala naku Instagram, ngikhona njengoThokozane futhi wakwaNgobese. Okunye, I'm the founder of Restoration Through Christ Movement. Ungaya futhi ku TikTok, ubheke i-Restoration Through Christ Movement, ngiyatholakala. If for the invitations, ngiyatholakala lapho, you can inbox there, ikhona i-PA ekuyiyona egada umsebenzi wenkosi. Kanti futhi ngiyatholakala nakunangu umfundisi. umfundisi engiseva under i-leadership yakhe on the branch level egameni likaJesu. Ngiyaseva ebandleni le-BIC in Christ. Ayibongwe inkosi. Ya, useva under mina. Yes. Ngimbona eduze kwami. Hallelujah. Yimi engiphethe la eku-local branch, Emndeni branch, Believers in Christ. Siyabonga kakhulu. Engaging Life, we're still going to be interviewing a lot of people. I-service, Pastor Ngobese, was just on another level. Ngiyaqala ukubona uThixo mina ayenza lento ayenza la namhlanje. Praise God. The spirit of the Lord was just on another level. Siyabonga kakhulu abalandeli be-Engaging Life. You'll see these things zenzeka. Sisakwenye interview. But nayi into emele uyibambe ukuthi ke abnormalize the incorrect things. Abnormalize, ungajwayeli ukwenza izinto ezi-wrong. Abnormalize that. Try to do what is right at all time. Lapho ke uNkulunkulu uzombona sebenza. Siyabonga. Kahle kahle malizokhuluma ngeyoke, likhuluma ngale nayi induku le ebamba inkomo abalusile nabalima. Lithi iBhayibheli malizokhuluma ngabalimi, kahle kahle likhuluma ngenduku ehlanganisa inkomo lezo lima ngazo. Lithi iBhayibheli kahle kahle kumele ukuthi uma uzoyihlanganisa ungahlanganisi ekwasemhlabeni, ungahlanganisi ekwasezweni. Engaging Life, we are back again here. Sisendaweni yesigameko, ngihlale sisho njalo la ku-Engaging Life. Sisendaweni la kuveza ubukhulu bukaNkulunkulu. We have the visionary and the founder of the church esikuyo, the local church. Ngizosho kanjalo ngoba iseveral isifundisile about local church now. So we have a founder, uzozisho ukuthi ubani for abalaleli, mina ngimjwayele. So uzozisho yena ukuthi ubani and then asho ukuthi yini le emenze ukuthi ayenze such a prayer in the time we're living in. Yini ekwenza ukuthi wenze lo mthandazo lo? UNkulunkulu bekathini kuwena? Amen. Ngiyabingelela abalaleli be-Engaging Life ne-audience yonke. Okhulumayo umpostoli uNhlabathi from APCM, Apostolic Prophetic Ministry in Christ Church. Okokuqala into eyenza ukuthi ngenze lokhu ukuthi we are living in the time where i-prayer kuyinto yokugcina, kanti ku-life kaJesu i-prayer bekuyinto yokuqala. So uNkulunkulu ukhulume nami ukuthi we need to strengthen i-intercession, strengthen indaba zethu zokuthandaza. Once saqala ukuthandaza, definitely amabandla ethu azoya phambili and also our nation will survive these difficult times. Yeah. Now prayer always works. But the administration to have such a prayer and the administration of assembling people in one place for one vision, it's a tough task. Nenze kanjani ukuthi nenze la? How was the admin side of it? Ngicela ungitshele, unginike nje isithombe ukuthi ke nenze kanjani ukuze nifike ukuthi event ibe khona, but the admin, the logistics and all that. Kwenzakaleni? Yeah, I want to say this. Mfundisi uKhadebe, God has spoken to me about this day. Wanginikeza lo mbono nencwadi Ephesians chapter 6. Now uqala ukufunda ku 14. Ithi pray all kinds of prayers. So belibele ngihlupha ngayo yonke lento. So we sat down nabapostoli, we pray about it until uNkulunkulu confirms that we can go ahead. Then by his grace usuku lwaba impumelelo. Impumelelo. Amen. Siyabonga kakhulu. Niyabona ke, Engaging Life, ukuthi ke everything esiyenzayo is always spiritual. Sihamba ijourney yobu spirituality thina, ingakho sila Amen. to the man of God who's very spiritual, by the way. Amen. Sila sizo supporta and we show love to him and love to the church akayiphila. uNkulunkulu akubusise, mfethu, abe nawe njalo. Izwe ngalisho kuwe ukuthi kena uNkulunkulu ukuthanda Amen. noma kunini. Uthando lakhe for wena alipheli. Hallelujah. Lingaphelela abantu, kodwa uNkulunkulu uyokuthanda njalo. Hamba ngalowo mazwi njalo nje. Bless the uNkulunkulu Lord. akubusise. Amen. Thank you so much, Engaging Life. Engaging Life, lives matter. Engaging Life, sibuyile futhi. Like I always say, follow us on all our social media. Satholakala kwi Mozani Music, you will find us there. Satholakala ku TikTok, Engaging Life, just write Engaging Life, you'll find the TikTok account yethu. Siyatholakala ku wonke ama social media, but more specifically Mozani Music uzosithola ku YouTube. This segment itholakala lapho. Every Thursday sikhona on radio 6 to 9, Sound of Azania, Engaging Life ikhona lapho. Hayi ke. Ngila ngime nabo nabodadu, and you know me and kids. These are young kids. These are the future of the church, of the local church. Sesiyazi. I have these young, beautiful young kids abaku-Sunday school. Ku-Sunday school nonke angithi aku-Sunday school. Na into abazoyenza la life. One, bazosho ukuthi kena igama, amagama abo, uzosho igama lakho ukuthi ungubani. Mina igama lami nguzibani bani, bese asho ukuthi kena isonto, i-service namhlanje beyinjani. Nawe uzosho igama lami, mina nguzibani bani, i-service beyimnandi, kanjalo kanjalo, yabo. Sicala ngakuwe manje. Wena ubani igama lakho? Igama Sanele, isibongo ngakamazi. How was the service today? Beyimnandi. You Into enjoy? beyihlukile. Ihlukile kakhulu. Okay, ufundeni? Bengekho the ways jwayele ukuba ngakhona every Sunday. Oh, that's good. Ufundeni namhlanje? Funda ukuthi kumele ubheke inkosi. You must trust in God. Yeah, trust in God. Zule ke. Wena phambili, igama lakho ubani? Lesibongo? Isibongo sami uMashilo. Ya, i-service yamhla beyimnandi kakhulu and bengiyithanda. Obeyithanda kakhulu. Ufundeni namhlanje? Ukuthi uNkulunkulu nguye oyedwa esingamthemba futhi uzosisiza. Trust only God. Ah, okay. The last one. Sitshela, igama lakho ubani? Tshepiso, isibongo sami Makitla. Yeah, namhlanje how was the service namhlanje? Bekumnandi. Ah, then ufundeni? What did you learn today? Ukuthi singajoli. Ningajoli esontweni. Yeah, nifunde zona lezi. Akujoli esontweni. Siyabonga. Engaging Life, these are kids. They listen what they hear and they say what they think was right and which is it was said kuSimon ukuthi akujolani esontweni, yikho babambe lokho. Engaging Life, siyaqhubeka ngama-interviews ethu. Siyabonga. Engaging Life, njengoba nisibone sisendaweni yesigameko. Ngapha kuyabusiswa, ngapha kuvela umsebenzi omuhle. Yabona lo msebenzi eyinkomo, lo msebenzi omuhle kuyasho ukuthi kena uNkulunkulu uyasebenza kakhulu. Sisendaweni, it's so beautiful. Mina ngagcina kudala ke ukubona inkomo. So manje angisabi yona nje, isondela nje ngokushesha okukhulu ngoba ngalusa nami. But we thanking you ukuthi nibe nathi la kule service beyikhona. Nizozizwela nani from the service ukuthi how powerful it was. Nizozizwela nje uJupiter uzoyenza umsebenzi omuhle ukuthi ayenze sure ukuthi ngiba muhle nami la, ngingabukeki nje njengelona Jupiter inkomo. Siyabonga. Engaging Life, sibuyile endaweni yesigameko nje, bahlale sisho njalo nje. Sila siphethe the first lady of the church, uzozisho ukuthi uwubani for nina ukuthi nimazi, yabo. Bese mina ngiyamazi, so nina uzosho nina ukuthi nimazi nina. So bese asitshele ukuthi organize le event bokunjani, ama ihibe ezibe khona or the success akawatholile when arranging such an event. Ekugcina i-question akazositshela yona, i-sermon yanamhlanje imthathe yena yambeka kuphi. Ma, awusitshele igama lakho nesibongo for abalaleli bethu. Ngiyanibingelela baba, igama lami nguZandile Nhlabathi, senior pastor wase-APCM. So sibonga uNkulunkulu, ube muhle bazalwane, sisaplana yonke le event, but into esibongayo kakhulu, akubanga lula khona, but sibonga uNkulunkulu ukuthi kunabantu abavusayo nje endleleni, bese sibona umsebenzi uqhubeka uya phambili, and sibonga uNkulunkulu osihambele namhlanje. The sermon was powerful bazalwane, uNkulunkulu usihambele wasenzela umusa, egameni likaJesu siyabonga, amen. Sibonga kakhulu ma. I'm just happy ukuthi kena you are part of such a vision and the support you are getting kubazalwane benu, that is good. But what message will you give kumzali wakho omamele nje ukuthi athi angena kumzali music athole wena ukhuluma? What message ongamnika yona nje to just ukuthi um-uplift nje? Okay, i-message nje engingayishiyela abazalwane ukuthi uNkulunkulu uthembekile bazalwane ngey'khathi zonke. That is why encwadini uma ebhala umbhalo uthi igama likaJehova lingumbhoshongo namandla. Uthi bonke abagijimela kulona bayalondeka. So uNkulunkulu usilonda sesingasamkhonzi nakahle, usilonda izimo zingahambi kahle, but uNkulunkulu ethembeke asilonde ngey'khathi zonke. Ngiyabonga. Sibonge kakhulu ma. Engaging Life, njengoba ngishilo. Asikaqedi, sisaqhubeka nje, siphethe lolu hlelo leli, i-local church isibambile. Siyabonga. Engaging Life, njengoba ngisho, social media siyatholakala. Go to TikTok, find Engaging Life, just search Engaging Life, you find us there. Ubese uya ku-YouTube, More Zion Music, just search More Zion Music, you will find us. The segments, all the segments uzowathola. On Thursday, One Radio, 6 to 9, Sound of Azania, Engaging Life, 6 to 9, it's online radio. I-link ye-radio izoyishare uJupiter kuma-links ethu lapha la YouTube, uzoyishare i-link how to get to the radio on Thursday. But now, besiphethe abantwana abancane earlier, now we bet teens, yabona, sihamba kancane nje singena kuma-teens. Siphethe i-teenager la, izosisho ukuthi ubani igama nesibongo, bese asitshele ukuthi isevisi yanamhlanje beyinjani for yena, yabo, bese futhi uyasitshela ukuthi yini oyifundile namhlanje kusemona. Igama lami nguSiphiwe Hlabathi. So namhlanje besivakashele umfundisi uMtungwa. Service namhlanje umoya engcwele buphakathi kwethu la eTsakane. Sibonge futhi nobaba wase-BIC. Ngikwazi sibonge. Into. So another question ukuthi ufundeni ufundeni namhlanje? What did you learn today kusemona? Yini oyifundile kusemona? Engifundile namhlanje ukuthi akumelanga sibe lazy ey'ntweni zakaNkulunkulu. Kumele always sibe khona yonke into esiyenzayo eyenzakalayo nje esontweni sibe khona, sifake isandla. Faka isandla. Wena uma ngathi basithi ufake isandla, yini oyenzayo esontweni? Usiza ngani esontweni? As young as you are, yini osiza ngayo esontweni? Ngoba uphuma emotweni la. So, yini osiza ngayo namhlanje? Usize ngani? So mina namhlanje size ngokuthi earlier njengayizolo ngingeza la ngazonceda ubaba ngokufaka isound, bese nganceda umama ngezinto ezibekazidinga, ukufaka itofu, lezo zinto lezo. Hey, you've done a lot, baba. You have done a good job. Yabona lokho okuncane uthi ubona ngathi ukwenzile, it's big, because look at khona thina namhlanje ngenxa yesandla sakho sifakile. uNkulunkulu akusize. Always usize ubaba wakho. Always. La akudinga khona, be available. Ufake isandla, yabo? And ubize nabanye ukuthi bafethu sabe sosiza lapha, ubaba uyafuna sisize. Kunento ubize nabanye, ungahambi uyi-one nje. Ubabize bona labafana bala ukuthi wozani izosiza. Lokho kwenza uNkulunkulu ufake isibusiso esikhulu kuwe, yabona, ukuthi ukhule kahle, yabona, ukukhula kahle into isibusiso esikhulu leso uNkulunkulu azokunika sona. Engaging Life, njengoba ngisho, teens are here, sisasekhona endaweni yesigameko. The service was just on another level. Isermon nje mina ngazi ngiwe kangaka esitulweni, ngavuka ngawa, ngathi ngithi hey, umoya ongcwele ungibambile. Hey, imile nje indaba ye-local church. Local church isibambe lapho nje ukuthi nenzani esontweni la local? Do you go to a community and add value to it? It's all that sibambe nje isermon ime kanjalo. Hey, stay tuned, siseza futhi. Engaging Life, where life matters. Engaging Life, sikhona la endaweni yesigameko njengokujwayelekile, APCM, isonto ebisikulo namhlanje. Siphethe abazalwane bala, bazosisho amagama abo bangobani, but umbuzo enginabo for bona ukuthi how was the service today? I know ukuthi ama-service bahlale banawo njalo every Sunday, but today it has been a very different service. So ngifuna ukwazi ukuthi kubo beyinjani. Uzozisho uma azisho ukuthi ubani igama, asho ukuthi hayi, service today namhlanje yini beyi-lit or ish, yabo, into enjengalezo. Ungaqala nje. Okay, uLindiwe wakaMasombuka. Engizokusho nje ukuthi eish, service was, I know, ehleke ngiswele namagama okuyichaza indlela ebeyingayo, but it was powerful, like beyi powerful ngenye indlela ecakile. Futhi sifunde okuningi nje namhlanje singabazalwane. Kuningi esikudobhile. Sibonge kakhulu. Bakhulume nge-local church lapho kusabona. Ngizwile kukhulunywa nge-local church. What is your take about local church wena? Ngokwakho, uku-understanda kwakho, yini i-local church? I-local church yilibandla. Ngingasho nje ukuthi yithi nje njengoba sinje. Nina ni-local church. Yebo. Yabona-ke, siyayithanda-ke isonto efundisayo ukuthi this one, the local church is this one. Yiyo le abakuyo namhlanje. It's beautiful. Siyabonga kakhulu. Sinomama-ke ngapha, okusisi. Sinosisi ngapha. Mama, nijwayele ukukhonza la, nikhonza njalo. Namhlanje yini into ebe different? Okay, nna ke Portia wa Mashifane. Ba mpitsa Emamboledi mo kerekeng. So ke Mopedi, ke ba Limpopo. So today ke ithutile dintho tse di ngata gagolo gagolo, like. Service ya today ne le different. Ne le different. Ne go na le that thing ya the, good morning the Holy Spirit. Re rile ra feel that thing gore okay, the Holy Spirit is available. It's here with us and we learned a lot. Because ziningi izinto sisafuna ukwakheka thina, mhlambe sisibancane, but sisafuna ukwakheka, si-understande ubuKristu ukuthi into enjani, into esingahamba ngayo injani, into esingaphila ngayo injani. So sifunde kakhulu namhlanje, sifunde kakhulu, siyabonga. Sibonga ungathi bebathi nihlala la eduze nje, every day size la, nize lana nizothi nisase right. I just like the way ukhuluma ngelanguage yakho, yabo. Ngifuna ukuthi uqhubeke le interview yami, ngifuna ukuthi uqhubeke ngelanguage yakho. Ngiyakuzwa kancane, but I love it the way usho ngakhona. So another question engakubuza yona ukuthi ukhulumile umfundisi kuSamon ukuthi ninomsebenzi nina njengabazalwane to uplift and support umholi wenu in order ukuthi achieve whatever nifuna uku-achieve. Yini wena oyibambile ongayenza ukuthi I am showing support kumholi wami? Yini oyenzayo wena la ku-local church? Mina ku-local church ngihlala ngisupporta because mangathi kancane ngiphume e-question yakho, ke tswe ko questioning ya gago, papa. Before ke tla mo kerekeng e, ne ke sa tsebe gore where I can go, ne ke sa tsebe gore ke ye kae, like being Pedi and ka understand gore hai man, the Zion is for Zulus. So why nna ke le Mopedi ke ya ko Zion? But ke be ke na le pitso, ne impitsa something, ne se mpitsa se re tsamaya o ye mola o yo thola bophelo, hae o yo kgatlhisa motho wa lefatshe gore o kera kereke e feng, just because o apere seaparo, maybe o bontšha gore wena o APCM, doesn't mean anything. Ntho e important ke gore na ke eng e ke hweditseng ko PCM? Ke hweditse bophelo, ke hweditse bophelo. It's beautiful. I just love it when because the spirit of the Lord is not, it has no language. You came in here kukhulunywa kakhulu isiZulu, nami ngiyabona kukhulunywa isiZulu kakhulu, but nesilungu siyakhulunywa kuleli sonto, kungcono ngoba la nesilungu sikhona. But I think you've picked up the spirit sikaNkulunkulu and you form part of it, which is great. Sibongela lokho nje ukuthi kena uZayoni uphume kulo mqondo ukuthi uZayoni abaZulu. We are not a Zulu church. We are a Christian church and we speak any language. Siphithi ukuthi sipela ngisazi kahle, but I can speak English with you so that you can understand what I'm saying. So I'm happy that you are here and I'm happy ukuthi ni-add value to the church elocally. Umholi wenu niyamsupporta njalo nje. But one message to have, see, Engaging Life, it's a big show. Sikhona ku-radio every Thursday. So whatever nisho la izomela abantu abaningi, and from Japan, China and England they are listening to this show. That's why we try to speak English esikhathini esiningi, because we want to accommodate international people to listen. So what message, because ubuye esontweni namhlanje, uma ufika ekhaya bazothi what did you learn? What message can you bring unike Engaging Life? I-Engaging Life ngabanikeza ukuthi isonto lanamhlanje belihlukile and bekuyi-important for thina ukuthi whatever that they were saying, siyifake ekhaya, singamameli, sihleke, siphakamise isandla, but singayifaki la ihlale, because we have to put it in here ukuthi sizofollowa, because bebasakha. Into important, they were building us, because si obviously sinama-challenge masamaKrestu, sinama-challenge and then siba ne-problem whereby ukuthi omunye mhlawumbe umzalwane akakhuluma nawe, akhulume nawe kabi, but umele ube nale spirit sokuthi ngumKrestu, ngingumKrestu, ngizothi mase ngi-right ngihlale naye phansi ngithi asibambananga kahle mawukhuluma kanje kanje. So namhlanje hayi, ngidlile, ngisuthi ngidlile. Siyabonga kakhulu kusisi wami, ngiyabonga ukuthi nibe khona la ku-Engaging Life Show. Umholi wenu usihamba naye nje yonke indawo, nazi ukuthi umholi wenu makangekho unami eduze kwenu, ngihamba naye kakhulu. Thank you for tuning in. uNkulunkulu abe nani njalo nje. Ngiyafumama kamabele, ngibitsa wena ntate. Ntate Dithapelo. Morena nkutlwe. Oh, Morena nkutlwe. Live again, we are here endaweni yesigameko siphethe ke now niyakhumbula bephethe teenage, manje ngiphethe i-youth na ngihamba nabo kancane kancane. I have a youth uzozisho ukuthi igama lakhe ubani nesibongo, yabo, nokuthi ukhonzaphi, just for you ukuthi wazi, yabo, ukuthi ukhonzaphi, and then uzositshela ukuthi uku-organize le event bekunjani kuwe. How was it uku-organize event? Bese ke ngizokubuza enye question futhi mina. Alright, igama lami uJabulile Nhlabathi. Ngisonta la e-APCM. Nami ngiyi-member nje la. So uku-organize le event, it was very difficult, yabo. We had to cook and then ama-arrangements for i-venue, like we had to work it out, like ibe yinhle the way ingakhona. So it was a bit difficult, but sigcine sinqobile. Okay, i-service eyiqalile phela, yaba on, i-sermon yangena, yabo, ku-sermon laphaya, what did you learn? Yini othi wena kule sermon, I pick up these things and ngihamba nazo? Okay, I've learned a lot of things. Like I've learned ukuthi as a worship team, si-fall-a under i-leadership. So we've learned ukuthi there are characteristics of i-leadership lapho. So sidobhile ukuthi i-function yethu as i-worship team, as function la esontweni, what must we do as si-worship team? Okay, you see, kulula uma uyi-worshiping team, you're part of the leadership. Awumi nje ubukela, shuthi isitulo basishoda la, uyahamba uyosifuna isitulo, usilethe, Uyafaka. Uvale and close the gap. That's the easiest thing you can do as a leader, is always to close the gap. Ungaveli uma uthi akuseyami le, akufaka akubekwa mina. No, you can't close the As gap. Long as we part. It's good, what young people, but what message would you give wena as a young person for abantwana abala esikolweni babakubukela nje? Ungathini kubo on your same age group yakho? Ungathini kubo? What message will you give them? I would like say kumnandi enkonzweni. They should start considering ukujoyina inkonzo and like bazinikele more to God. Uzwile ke, umntwana uthi yena abantwana ku-age group yakhe bazinikele enkosini, hayi kuphela esontweni. Shuthi kena ungasonta usonte, but phezu kokuthi uyasonta, zinikele enkosini, yabo. Ungabi umuntu nje osontayo kodwa angayitholi that revelation yokuthi uNkulunkulu uyinkosi nomsindisi, uzalwe kwabusha and being a born again Christian. Nayi into omele uyazi: uNkulunkulu uyamgcina umuntu omusha, umgcine aze aphumelele. Silapho Engaging Life, siyabonga. Engaging Life, sibuyile, sila endaweni yesigameko. Njengoba ngihlale ngisho, iyani ku-YouTube, Mozani Music, follow, subscribe, become a member there. Uzothola wonke lama segment akhona Mozani Music. Secondly, siyatholakala ku-TikTok, ubhale nje Engaging Life, uzosithola ku-TikTok. Thursday on radio, so on radio on Thursday 6 to 9, Sound of Azania. Ningene laphana, uJupiter uzoshare the link on all the social media so that you can just clip in the link, ungene ntambama nje ngo-6 yaqala inkonzo, yaqala until 9 every Thursday, Sound of Azania, Engaging Life. Nakho-ke sisendaweni esigameko, siphethe abaholi la in front of me. Into ezoyenzakala, bazozisho bona ukuthi ungubani igama, ifane ne-title yasho, mina ngu-pastor bani bani, ukhonza kuphi, kuliphi ibandla, and all those things. Second question, bazosho ukuthi bona how was the service for them, i-service yanamhlanje beyinjani kubo. Masiceda lapho, i-sermon, ngoba bebeyimamele, yini into abayibambile ku-sermon abathi bahamba nayo ekhaya ku-sermon yanamhlanje? Asicale ngapha kuma ma, igama nesibongo, ubani, and which church are you coming from, and then how was the service to you, and then the sermon izosala. Okay, ngiyanibingelela nonke ku-social media and so forth. Lo okhulumayo uDirector Dladla from BIC. Yeah, the service was extremely superb kakhulu. Siyabonga nayo yonke i-service esiyitholile ngomholi from Ophongolo. Ngiyabonga. I-sermon benjani? Uzwile i-sermon ikhulume nge-local church. What did you pick up there? Uthatheni wena uthi la kule sermon, zonke le ngqikithi bekazisho, from supporting umholi, ube hands on as umzalwane and all those things bekazisho ku-sermon, yini wena othi le ngihamba nayo? Engihamba nayo kula ku-leadership. Ukuthi kwi-leadership yonke, if ukhethiwe, more especially kwi-executive, i-executive kumele ukuthi imsapote umholi oqokiwe nobekiwe ebranchini, kwigatsha ngalinye ngalinye. I-leadership kuzomele ukuthi nisapote nina as i-executive, ningamyekeleli kuko konke. And nayo i-leadership, sengisho ukuthi noma ngabe u-branch leader, u-branch leader kumele ukuthi angabi all rounder and assign other leadership ku-executive, kungabi wuye everywhere. Siyabonga kakhulu. Ngapha umholi ngapha ke, mholi, uzozisho ukuthi ubani igama and the title onayo, which church are you in, usonto kuliphi isonto, I mean, and then yini into oyifundile namhlanje, yabona? Singacala ngokuthi uzitshele nje ukuthi igama nesibongo ne-title. Sanibonani, linjani? Sithemba niyaphila la nikhona. Lana okhulumayo upastor, senior pastor Aubrey Samuel Malinga walana ekhaya, khonza la APCM la eTsakane. Umholi wethu osiphethe upastor Prophet Nhlabathi. So sithi siyabonga kakhulu nathi lokhu okwenzakale namhlanje, sijabulile futhi nenkonzo ngendlela bengakhona, inkonzo beyimnandi, ingiphilile kakhulu, ingiphilisile. And then kusermon yini oyibambile wena othi le uhamba nayo ekhaya, oyifundile ukuthi this one? Kuningi engikubambile kusermon, hence ngiye ngaveza iscripture laphana uma ngifunda incwadi kwase-Second Corinthians laphana ku-6:14, mayizokhuluma, ikhuluma ngeyoke. A yoke is means ilento ehlanganisa iy'nkomo mawulima, ungumlimi, kuthi iy'nkomo olima ngazo kumele zibe equal, same strength, because if iy'nkomo olima ngazo zingekho equal, zingekho same strength, kuyoba khona ezolimaza enye and nalokhu okulimayo angeke kulimeke kahle ngoba because lezi zinto ezijoyinwe ile yoke azilingani. But when mazibhalansi, zilingana, konke kuyenzeka kalula futhi kuba kuhle. Siyabonga futhi kakhulu, njengoba umama aceda ukusho ukuthi when you are a leadership, you lead by example. When comes ama-services emabandleni, we need to support our leaders by all means. First of all, you need to come and give yourself time. You need to come and check if everything is okay in church. Akumelanga yonke into utshelwe, ulandelwe. Kumele wenze sure ukuthi isonto iy'tulo zi-clean. Even if you don't have money, kuningi onganikela ngakho ngomzimba wakho, ngezandla zakho, ngoba uNkulunkulu siphile phela izandla, wasipha nengqondo ukuthi sikwazi ukucabanga. So manje njengoba sila e-APCM, sibonga bonke ubuholi obuthe bafika nobaba wethu uMntungwa ovela phansi e-KZN ePhongolo. Siyabonga nama-BIC amahle, baba President Shabalala, Mshengu Shabalala, siyabonga ukuthi usidedelele nazi iy'nceku zakho zize zizosisingatha kulosuku lanamhlanje. Singathi inkosi ingakubusisa, ikugcine nawe. Ah, sibonge kakhulu, sibonge kakhulu. I just love it uma ukhuluma ngebalance, yabo, ukuthi iy'nkomo zibele zidonsane ngebalance. Isibiza ibalance, equilibrium, ukuthi ibe balance. Everything when is equal balance, it moves in the same direction. Siyabonga kakhulu. Engaging life, where life matters. Njengoba ngisho, go to more Zion Music, you'll find us there. This interview, you'll find it there. Yabona inkomo siyasilisa. Shalom, shalom, bazalwane. Ngiyakulandela, masambe sonke la, ngoba manje siyakholela ekuhambeni ukuthi sihambe enkosini, phambi nawe nje enkosini. Nakhu esikuphethe, siphethe one of the leadership within the church of the local church. Uma uzosisho ukuthi ubani igama nesibongo, bese asitshele ukuthi kena yini irole ayidlalayo esontweni. Then we take it from there. Ma, ungasitshela ukuthi igama nesibongo ubani and then usho role oyidlalayo esontweni. Nokukhona izinto la enkonzweni ezenzakalayo vele bayangithinta vele. Awungitshele ma, isermon beyikhona, uzwile bakhulume nge-local church la. Yini into oyifundile ngesermon? Yini ozothi wena you have learned these things and uhamba nayo? Oyifundile. And ngathi uNkulunkulu anganginika amandla kusho ukuthi ngibe ya nalo mfutho lo. Unomfutho. Ya, khona ngizofundile. Umholi wakho okuphethe kuleli bandla. Yini okufundayo njalo uma umbuka nje ukuthi ngibona umholi nayi into engiyifunda ngomholi? Izinto eziningi, njengoba uyazi ukuthi thina abantu ngesinye isikhathi angeke siye nganhlanye njengamanzi, ya. So but ziningi, kuningi, kuningi. Njengoba usho-ke, we have a leader here, umama uhamba naye, the Apostolic Nhlabathi, and is adding value to the church because he's a leader. Kuningi akakufundayo kumholi, naye umholi I'm sure kuningi akufundayo kuma. Siyabonga ma ukuthi ube khona kule service and siyabonga ukuthi-ke nikwazi uku-support umholi wenu, niye all out for yena. UNkulunkulu uzonibusisa uma nenza njalo. Sibuke lapho Engaging Life, where life matters. Hey, sizwile. Shalom, Engaging Life. Sibuyile, sise maphetheleni we-show or our own program besi-runa for today. Just a summary of what happened: sihambile saya ebandleni APCM, safika lapha sathola umholi, the apostolic Apostle. Apostle. Yes. Apostle, ngiyajala aba-pastor. Apostle. Apostle uNhlabathi and noMtunga bebakhona, benza uMtunga wa-deliver just a powerful sermon. Ama-reaction nje okugcina, sesivala, ngiphethe uPastor Ngobese next to me, uzo-reacta nje ukuthi u-reacta kanjani about what happened today, and then bese siyavala. Pastor Ngobese. Amen. What a service! Uzizwe njani? Sisemaphethelweni manje, sesiyaqeda. Ayibongwe inkosi, bazalwane. Siyalibingelela lonke ibandla likaJesu. Siyabonga kakhulu, bantwana benkosi. Simkhonzile uNkulunkulu, wakhonzeka. Hopefully siyathemba uNkulunkulu ukuthi kuzo zonke izifundiso esiyimukele namhlanje ngabagcotshwa bakhe zizoqhubeka nokusiza ohambeni lwethu lokholo, even though sesila eVosloorus manje besizolila one of our member, a member in a good standing, siphelele ukuphila. Kodwa sibonga into eyodwa ke ukuthi usesenkosini ngoba bekungumntwana kaNkulunkulu. Pastor Khatebe, siyabonga kakhulu, man of God, for the best opportunity enisinikeze yona since from silena emvuselelweni up until here. Sambonga kakhulu uNkulunkulu, uNkulunkulu womusa, engazathi angasigcina ni angasigcinela nina futhi asiwuthathi kancane umsebenzi kaNkulunkulu eniwenzayo. Inkosi izoyibonelela izidingo zenu, man of God. Sibonge kakhulu, Pastor. Amen. Ungakahambi ngoba vele sila maphetheleni ethu, nakho kumele ukubambe, mlaleli we-Engaging Life, ukuthi uJesu wanika instruction, wathi kena abawele ngaphesheya, yena wasala. Bona bahamba ne-instruction kodwa bamthola sebambona sasemkhumbini alele. Into ebuhlungu ukuthi babamba instruction, azange babamba udumo lwakhe. Yingakho masekalele bamvusa futhi, kodwa i-instruction yokuwela ngaphesheya bebayitholile. And mfundisi, ngakwaphela ulimi, man of God, inamandla kakhulu lento oyi-sharayo. Kuyiliqiniso ukuthi ngiyakhumbula uma uJesu etshela abafundi ukuthi uthi masiwele, siwelele siye ngaphesheya. Number 1, uJesu akasho ukuthi kuzokwenzakalani along the way. Along the way, yeah. Yes, so now lithi iBhayibheli uma bengena emkhunjini uJesu uyalala, uthatha isichamelo uyolala emuva. So now ithi ke lento, mfundisi, uma sezivuka izitomu, laba basemkhunjini bakhumbula into eyodwa, ukuthi asikwazi ukufa sihamba noJesu. Kwasho ukuthi ke into yabo iyaba-favor, ngoba ayikho, mfundisi, into eyingozi njengokuthi ube umuntu uphila ubomi bakho uNkulunkulu engekho kuwe. So therefore that is why athi umbhali athi liyini ithemba lomuntu ongenayo uNkulunkulu. Okusho ukuthi ey'ntweni zonke, mfundisi, ongaba nephutha lokuthi zingabi bikho empilweni yakho, awukwazi ukuphila ubomi bakhe engekho uKristu Jesu, because of i-concern yami ukuthi mhla zivuka iy'tomi, ivunguvungu empilweni yakho, uyaku-consulta kubani? Uzovusa bani? Uzovusa bani? Hayi, no, besithi siyalibonisa nje ukuthi hayi le bezikhala impela engaging life. UPastor Ngobese lo njengoba shilo uwashelele ama-logins akhe ukuthi utholakala kuphi. If you want to be ministered and ufuna yena or ufuna afike kwelakho inkonzo, awungakhonta engaging life, sizokuthola yena Ngobese thina la afike laphayana. Kodwa-ke umsebenzi kaThixo kumele ukuthi usupport. Yabona, umsebenzi kaThixo bazalwane, jwayelani ukusupporta financially. So siyabonga kakhulu, sisemaphethelweni, sivalile manje. Sizonibona ke on Thursday ku radio show, Engaging Life Sandfazana. May the spirit of the Lord flow upon the face of the deep. Shalom, shalom. Away.